Tata konke Tata konke That's why lapho sifike confused khona njengabazalwane ukuthi sitshe ukuthi sisebandleni kanti sisesontweni kuyasonta nje. uNkulunkulu akamene, uNkulunkulu akaziswa uNkulunkulu. Ubone lo muntu esukuma nje ukuthi akavela sukume nje umuntu angabingelela vela sukuma khulume ukuthi ayikusesontweni ngempela ke la. Kodwa uma ngabe sisebandleni ubona ngisho nabantu besukuma, ubona nabantu ngendlela abagqoke ngayo. Ngingakho ngincomile bazalwane ngoba ngiyabuka ukuthi ngikushuthi ngisebandleni. Ngathi ngingaqhubeka nje nibe nawo umqondo ukuthi ngisebandleni andikho esontweni. Mayibonge Nkosi bazalwane. Amen. Umuntu uma esontweni uvuka ngayina vela lithathe nje ijazi lakhe linjalo ngoba uyakuthi esontweni. Yebo. Mayibonge Nkosi bazalwane. Amen. Ngokuthi uyapi uyesontweni. Yeah. Bazalwane ngiyoba khona nje nami esontweni. Kodwa phela khona abantu abafuna ukubelong ukuthi I belong devoted. Ngoba kusesontweni. But angakubi igama ukuthi devoted to God. Kodwa angifuni ukubelonga nje, angifuni ukubelonga nje ngoba umzalwane wase devoted ingqokela kamnandi noma ingqokelela kamnandi. So I want to belong nje. Ngibe umzalwane wakho. Sengisicela thenga ijoyini umuntu wonke. Ngoba efuna nje ukuba muhle uyabelonga. Wenzela nje ukubelonga nje ukuthi ngibelonga khona. Uthi kushunyela ukuthiwani ivangeli lithini akale ndaba yena nalokho. Ngoba uya kuphi uyasontweni. Asiyilungiseni bazalwane. Umuntu esontweni akanayo ngisho injongo noma inhloso yokuthi why ngiya. Kodwa umuntu uyebandleni uyazi ukuthi ebandleni ngiyaseviswa. Bazalwane you can't ngeke usuke uye esibhedlela babunyembu uyohlala nje. But esibhedlela usuke uyofuna ini? Usuke uyofuna usizo. Asikwazi ukuthi uye ebandleni uyohlala nje. Kuyashunyelwa ulaleli. Kuyacula ukwabi yonke into eyenziwayo ayisizi ngalutho. But you want to be present ukuthi ngipresent. Noma ngithikithi nje kumfundisi. Why singasayithatha imali yamathikithi? Ngoba asibafundi vela abazana abanjalo abazokwenza njani abazohambisa ithikithi. Ukuthi hayi ngizohambisa ithikithi. Izinto zamasonto lezo. Hayibo. Ukuthi kuyasonto. Kodwa ithikithi nasemabandleni yinto ehamba uma ngabe ihamba ngeqiniso. Ngoba nokuthi uyayikhokha ithikithi ebandleni uma ngabe usungasekho, uma ngabe ukuthi ubungatheni, uma ngabe kuyibandla bavele bakuthumela umshumayeli ukuthi akakungcwabela noma kungabe. Lingezi ibandla. Ngoba wena ubelonga ebandleni ubelonga kuphi ubelonga esontweni. Yeah. Bazalwane. So nokubelonga kwethu kumele sikwazi ukuthi ngibelonga kuphi, ngibelonga ebandleni noma ngibelonga esontweni. Umuntu osontayo bayamthatha loqimandla ukuthi angayi ebandleni esesontweni. Ngoba ukuphi usesontweni. Kodwa umzalwane osebandleni kuyamudla ukungabibikho ebandleni. Ukuthi ebandleni kwenzakalani? Wenziwani ebandleni? My God. Hayi. Mayibonge Nkosi bazalwane. Asingenzeli abaholi, ungenzeli mina. Ngoba nami angenzeli umholi engiseva kuye. Ngoba mina maye ngifonele echeck ibandla, lethi izwayo engalazisani bathi ukuthi umholi uzobe khona. Ngoba angifuni ukuthi kube khona nabazalwane abenze njani abazokhonza umholi. Angifuni kuba nabazalwane abasesontweni, abazalwane abakhonza abafundisi, abazalwane abasontayo labo. But abazalwane abakhonzayo ebandleni, abazalwane abakhonza abani abakhonza uNkulunkulu. They know ukuthi umfundisi uzokwenza njani, uzokwazi ukuthi asidlulisa sise uNkulunkulu. Ngoba mangabe ngizoguqa ngima phambi kwebandla le-devoted, nithi ngiyalikhetha ibandla. Ngisuke ngilikhethela ukuthi ngikwazi ukuthi ngibelonge kulo ngoba liwumuzi kaNkulunkulu. Uma ngabe uJohane ekhuluma ukuthi ikhaya kaBaba linezindlebe, kuyikhaya leli ekumele ngenze njani ngibelonge kulo, but there is a father. Khona ubaba wekhaya. Ekufanele usenze njani sidlule siye kuye. Oh my God. Singayithatha kancane lento bazalwane mangabe kwenzeka ukuthi ishunyayelwa kwamanye amabandla. Ukuthi yena ke babunyeme. La sikhona
La sikhona, this is a Hades and this is a paradise. La sikhona. Yilona Hades le, yilona paradise le. Ngoba siya experience izinto Hades ekukhulunywa ngazo ukuthi zikhona sila emhlabeni. Ashe umuntu ela emhlabeni. Singazi ukuthi umuntu udliwa yini. Ashe umuntu kanti ukuphi ubelong eHades. Bakhona abantu abenze njani ababelonga kuphi eparadise. Ubona ngezithelo zempilo yabo. Size sifisa abanye abantu baze banikezwe amagama athile. Kanti baphila kuphi baphila eparadise. Abaswela bomi akwenzeki lutho empilweni zabo bale happiness nje kuphela. Si experience kuphi si experience izinto zakuba experience izinto zasembusweni kaNkulunkulu. Noma siphila kuphi siphila la emhlabeni. uNkulunkulu wasiprepare qala ukuthi sizophila kuphi sizophila ezweni lasemhlabeni njengoba ngikhuluma ukuthi si experience impilo yase Hades neyase paradise. uNkulunkulu uma ngabe sila siyaqeqesha siqeqeshela ukuthi eindaweni esizoya kuzo sifike sikwazi ukuthi siphile impilo yakhona. Uma ngabe i-temperature yase Hades i-100% kusufana uqala ushele emhlabeni iqala. So lethu uzokwazi uma ufika ukwazi ukuthi uphile impilo yakuphi impilo yakhona. Uma ngabe uzophila impilo yakuphi uzophila impilo yase paradise. Fanele ukuthola ke izithelo noma izinto ezibonakalayo oyitholayo sasemhlabeni zibonakala ukuthi lo muntu uyanguphi. Bazalwane, uma uNkulunkulu ezokwenza umuntu umhlalisa 9 months eswini, umfaka izandla, umfaka ingalo, umfaka amehlo, umprepare ukuthi emhlabeni lo muntu uzodinga inyawo zokuhamba, umprepare ukuthi lo muntu uzodinga izandla zokwenza izinto, umprepare ukuthi udinga amehlo okubona. Oh Jesus. Mayibonge inkosi bazalwane. Angikho lapho bengifuna ukulungisa nje kahle kahle le ndaba yesonto nendaba yebandla. Ukuthi ibandla likaNkulunkulu afanele ukuthi silithathe njengesonto nje. Ukuthi hayi ngoba sisondele ecreche asidle isonto liyana. Sisondele ecreche. Kanti masifika siqala sithi weJesu umhlengi wethu. Simeme ukukhona kukaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu abe khona nathi. Kuna nje siye lapha kuFilipi abaseFilipi chapter 1. Bazalwane. Ngesibuke nje izinto ezisizayo uma ngabe sisebandleni likaNkulunkulu noma ngesibuke nje izinto ekumele sihambe kuzo noma indlela ekumele sihambe ngayo noma indlela esikhululwa ngayo uma ngabe sisebandleni likaNkulunkulu. Ngoba ivangeli lihambe egcineni lisibophe ngoba egcineni mloyi ivangeli lifike lisithwesa amagaba noma lisithwesa izinhlamba kuthiwa ngevangeli sichitha amasiko abantu. Kuthiwa ngevangeli sibalekela ukwenza izinto zabantu. Kodwa izinto zabantu sibe sizenza siphile evangelini. Siqale ukuthi yiziphi lezi zinto kanti abantu abayifunayo bona ukuthi zenzeke. Ayibonga igama lenkosi. Isihloko sami sithi uPaul ulanda ngokuhlala kwakhe eboshiwe eRoma. So funda verse 18. Unani pho nokho uKristu yamenyezelwa ngezindlela zonke noma ngokuzenzisa noma ngesiminya kulokho ke ngiyathokoza yebo ngiyathokoza ngokuba ngiyazi ukuthi lokho kuyakungenzela ukusindiswa ngokumusa kwenu ngokuba nangokusiza kuka moya kaJesu Kristu. Sifundo 21 ngokuba mina ukuphila kunguKristu ngokuba kumina ukuphila kunguKristu ukufa kuyinzuzo. Mayibonge inkosi bazalwane. La uMpostoli Paul ubhalela ibandla laseFilipi noma uMpostoli Paul uma efika endaweni yaseFilipi uzama ukuthi ayichaze yena ukuthi lapho esuka khona uke waboshwa. Nalokuthi uMpostoli Paul bebemazi nomuntu obengahamba endleleni kaNkulunkulu. So uma ngabe ebeboshiwe endaweni yaseRoma mayibonge inkosi bazalwane. Uma ngabe sefike eFilipi ezokwakha ibandla uzobatshela ngoNkulunkulu so that ukhipha lo mqondo noma ubrainwasha lo mqondo wokuthi bayibuza ukuthi lo muntu ngobe eboshiwe uzosijumeza kanjani ngoNkulunkulu ngoba ukuboshwa kuhambisana noNkulunkulu. So ubafaka lo mqondo wokuthi nezinto zikaNkulunkulu kuyenzeka ukuthi uboshwe ngazo. Uboshwe ukuthi ushumayele igama likaNkulunkulu ngesikhathi sabo obani aboPaul. Ukuthi babeboshwa ukuboshwa kwangempela bafakwe kuphi etilongweni
But thina kuboshwa ini, kuboshwa izinto zamabandla noma kuboshwa izinto esizikhulumayo noma kuboshwa intshumayelo esizikhulumayo. Noma kuboshwa izinto esizibonayo ukuthi zizoba inzuzo kithi. Kube khona abantu abathi sifuna ukubona ukuthi ngalo Jesu wabo bazofika kuphi. Oh, mayengene. Unani pho? Noko uKristu uyamenyezelwa ngezindlela zonke. Ngikhulumile lento uma ngiqala ukukhuluma ngikhuluma indaba yesonto nengikhuluma nendaba yebandla. Uma ngabe kusesontweni kuyakhulunywa nje ngoKristu noma kanjani. Futhi kukhuluma noma ngabe ubani ngoKristu. Isikini umuntu okholwayo noma umuntu ongakholwa. Kodwa ngokuthi kusesontweni uyamenyezela uKristu umenyezelwa ngani? Umenyezelwa ngeindlela zonke. Uma ngoapostoli Paul eveza la uveza ukuthi uKristu umenyezelwa ngeindlela zonke, angamenyezelwa kahle, angamenyezelwa nakabi. Uma ekhuluma indaba ukuthi umenyezelwa ngeindlela enjani? Ngeindlela zonke. Noma ngokuzenzisa noma ngesiminya. Kulokho ke ngiyathokoza, yebo ngiyathokoza. Mayibonge inkosi bazalwane. Into eyayithokozisa umpostoli Paul ukuthi ukukhululwa kwakhe noma into eyamenza ukuthi akhululeke noma kwamthatha isikhathi ukuthi akhululeke, but into eyamenza ukuthi yena akhululeke. Bakhona abantu bebememezela uKristu ngenhliziyo emhlophe noma bakhona abantu bebeyilandela lento ayishoyo noma ebaveza laba abamemezela ngani? Ngokuzenzisa. Sikhuluma indaba kaKristu but sikhuluma ngani? Sikhuluma ngokuzenzisa. Singakhona ukudlula ey'ntweni ukuthi igama likaJesu lingisizile. Because ngonyaka ukuthi bengenza ukuthi noma ngesikhathi esiwukuthi noma kungithatha isikhathi esingaka ukwenza ukuthi. Kodwa ngithe uma ngifika esikhathini esinje ngabona ukuthi uKristu ungisize kuphi. Hallelujah. Ngoba ngicabanga ukuthi mholi kulesikhathi esikuso noma ebandleni siyabadinga abazalwane abazothi ngiyamvuma ukuthi uJesu inkosi nomsindisi. Sebeqedile ukuyinikela phambi kwebandla. Kodwa bayinikele kuphi? Bayinikele uNkulunkulu ukuthi ngiyamvuma ukuthi uJesu inkosi nomsindisi. Kungabe nathi abazalwane bayafunza ivangeli. Kungabe ngathi abazalwane kuthiwa abasho ukuthi basindisiwe ngoba akubona abafundisi noma kulona ibandla elifuna ukuthi abantu basindiswe, but uNkulunkulu ofuna ukuthi abantu basindiswe. Uyifundile umshumayeli kuTimotheo ukuthi ukusindiswa uNkulunkulu hayi ukuthi ngithi sifuna ukuthi abantu basindiswe, kodwa uNkulunkulu ofuna ukuthi abantu basindiswe. Ngoba thina sikhulumela uNkulunkulu fanele sikhulume lokho ukuthi abantu abenze njani? Abantu abasindiswe. Uthi umpostoli Paul abantu bamemezela uNkulunkulu noma ngokuzenzisa noma ngesiminya. Kulokho ke ngiyathokoza, yebo ngiyathokoza. Kufanele ukuthi sithokoze. Into ezokuthi sithokoze yini? Kufanele ukuthi sibahleke ngoba bamazi uKristu. Sithokoziswa ukuthi abamazi uKristu bakhuluma ngento abangayazi abantu. Bamemezela ngani? Bamemezela ngendlela engavumeli thina but evumela bona. Yebo. Nangokuthi kwamanye amabandla ayishunyayelwa nje nokushunyayelwa indaba kaKristu. Makufundwe nje first mangabe kufundwe nje ilokhu First Testament kuqediwe. Yeah. La sekhona uJesu ayikhulunywa leyo nto leyo. Yeah. Oh, yeah. Yini yona leyo nto leyo? Ayikhulunywa, ikhulunywa ngokugxekwa. Ukuthi yini yona leyo? Ubani loyo? Amen. Ngoba simazi thina. Ngoba thina simaziyo yile sizoya kuye. Ngesikhathi esithile esibekiwe ngifuna ukukhuluma ngamanye amabandla. Hayibo. Ngokuba ngiyazi ukuthi lokhu kuyakungenzela ukusindiswa ngokumusa kwenu nangokusiza kukamoya kaJesu Kristu. Hayi bazalwane, yazi ukuthi umuntu uyasindiswa ngokuthi abantu bamuzwe ekhuluma engakasindiswa ukuthi lo muntu into ayikhulumayo ukhuluma indaba kaKristu, kodwa leyo nto leyo uyenziwa yini? Yenziwa ukuthi usizwa ubani? Umoya kaKristu. Hayibo. Yeah. Hayi, ngiyayibuka lento le ukuthi umuntu uma ngabe efuna ukusindiswa usindise nabasindiswa. Ngoba wenze njani? Upractice ini? Upractice insindiso. Insindiso limfisa vele sebareni. Ukuthi kudala ePolpit athi hayi ngiyamthanda uJesu mina sengisindisiwe. Engakasindiswa ngoba umuntu osindiswayo umuntu olungile. Mama umuntu engakalunga akasindiswa. Uma ngabe ufunda uRoma chapter 10:10 uyakutshela ukuthi umuntu uvuma ngomlomo akholwe ngenhliziyo kube ukulunga bese khala umuntu ayasindiswa. Ngoba ukusindiswa kusikuma nje la mina njengoshaka ngomsindisiwe kodwa ngilungana. Yebo. Hayibo. Funa ukusindiswa akusukubuye ukuhleka bese wenza ubuye.
athi umuntu aya ngoba ngisahleli mina sengisindisiwe. Jesu. Hayibo. Hayi kodwa ayosisi ayibonke mabedlule. Yeah. Yabona. Abafana akekho no kodwa akasahleli usesindisiwe. Yeah. Kodwa insizwe akekho no. Hey Jesu. Ngiyavuma. Love you ngiyavuma. Ungathanda phela. Mayibona Nkosi bazalwane. Asilungiseni bazalwane, asilungiseni. Sibuke nje le ndaba yokuya ebandleni ukuthi masiye ebandleni siyelana. Ngokuba 21 lo ngokuba kimina ukuphila kunguKristu, ukufa kuyinzuzo ngoba safelwa ubani ngoba safelwa uKristu. Ukufa kwaba yini kwaba inzuzo kithi. Oh Jesus. Kodwa ukufa kubabani ukufa kubaKristu ngoba baningi abafile kodwa bangaba inzuzo ukufa kwabo. Baningi abasifele noma baningi ababe bafela abantu kodwa ukufa kwabo kwangaba inzuzo ebantwini. Ngoba abantu azange beze bathole nini bathole ukusindiswa. Oh man. Mayibonge Nkosi bazalwane. Amen. So kumele sikwazi ukuthi ukufa kukaJesu Kristu kuyini kithi. Yingakho fanele ukuthi siye kuphi siye ebandleni likabani likaJesu Kristu. Noma fanele siye ebandleni likabani siye ebandleni likaNkulunkulu kodwa ngoba ukuqala kwethu thina indlela yathi iqala kubani iqala kuJesu mayethi akekho ozoyaqaba ngaphandle kwabani ngaphandle kwami. Jesus. Chuthi khona la siqala khona. Fanele uqale uguqe devoted. Uguqe kuNkulunkulu ukuthi ususile, uguqe kuNkulunkulu uvuma uJesu ukuthi uyinkosi nomsindisi wakho. Yeah. Bese uyadlula kuphi uzokwazi ukufika kuNkulunkulu. Oh Jesus. Ngoba naye ushilo wathi hayi ningadumisi mina kodwa dumisana ubaba usezulu. ngoba nami ngenze njani ngidumisa yena. Uma size ebandleni kodwa singezange esontweni. Hayibo. Ngoba uma ngabe size esontweni singenza sinawo lowo moya noma singenza sinayo leyo xoso leyo kodwa ngokuthi sasifike esontweni nomfundisi uyadlala nje naye esontweni. Na umfundisi uyadlala nje nezingane Nkosi yami naye umfundisi akasazi ngoba akafuni izingane zimshiye. Umfundisi ke mayise esontweni akakhuluma futhi iqiniso ngoba akafuni ibandla limshiye esontweni. Kodwa ebandleni ukukhuluma iqiniso ukuze abantu benze njani ngoba mangabe sakhe ibandla sakha ini sakho umzimba kaKristu umzimba kaKristu okungeqiniso lodwa kuye. Oh Jesus. Yingakho ukufa kwakhe kwaba yini kwaba inzuzo kithi. Namanje sisashumayela kona lo ukuthi ukufa kwakhe kwaba inzuzo kithi. Oh Jesus. Yeah. Bazalwane. Singakusabi lento yokuphenduka. Hey lento yokuphenduka ungayenzeli abantu. Lento yokuphenduka yenzela uNkulunkulu. Yeah. Uthi Nkosami ngihambile nalo isikhathi. Hambile nalo isikhathi basazongisho futhi mangabe sengidlula ngingasahambi la. Uthi awusangcono ngami. Hey siyamazi. Hey lo siyamazi. Yeah. Yebo. Lo siyamazi. Yeah. Sibuke nje into eyodwa bazalwane ukuthi uma ngabe sisenza ukuphenduka noma uma ngabe siphenduka kwangempela siphenduke labanye. Oh Jesus. Asiphendukele ibandla, asiphendukele isonto, asiphendukele abantu, asiphendukele abazali bethu. Uma ngabe sifunda iziKroniki 29:10 lento ithi mawenze isivumelwano noNkulunkulu ayithi manenze isivumelwano ithi mawenze isivumelwano. Ayikhona nomuntu engimthandayo uDavide uma ngabe uDavide ekhuluma isikhathi esiningi akakhulumela abantu noma akakhulumela ibandla but ukhuluma yena personal. Lokho ukutshela ukuthi abantu aba-spiritual matured uma ngabe bekhuluma abakhulumela abanye abantu kodwa bayikhulumela bona uqobo noNkulunkulu. Oh Jesus. Uvuka impenduleni uDavide ngiyaxolisa ukuthi ngixoxe kancane lento kuvuka impi kuDavide kodwa nendodana yakhe uAbsalom ulwa naye noma uxabana naye. Mayibonge Inkosi. uDavide ukhetha ukubhala ngayo leyo nto leyo. Hayi ukuthi ngoba ayibhale ngayo, ibuka ukuthi ngoba ayibhala ngayo wayeqela ukutshela abantu kodwa wayetshela abantu wayetshela uNkulunkulu. Kukhona izinto ekungamele sitshele abantu kodwa sitshele bani? Sitshele uNkulunkulu. Mayibonge Inkosi bazalwane. Kodwa hayi lokho ukuthi ukufa kwaJesu Kristu kwaba inzuzo kithi. Noma ukufa kwaJesu Kristu namanje kusase inzuzo kithi ngoba siyabenefita namanje. Ukuthi sibe ngofakazi baloko siyabenefita. Ukuthi kube khona abantu abazongena ebandleni bayingena ebandleni bafisa ukufundiswa ngoba bakhona abantu abafisa ukufundiswa kodwa baphazanyiswa yikabantu
kade bafika esontweni Yeah. ekade sabakhona safound out ukuthi la Newcastle asisutshelwa abomama sithebe abantu abafika Hayibo, sikhokho la. bafika namhlanje sebezositshela abakwazi ukusitshela mayibona inkosi bazana hayi nami njengomfundisi wesonto ke ngibhayiziswe isonto ngoba phela mawumfundisi wesonto isonto liyabhayizisa ugcina ugide ungazi ukuthi wenze njani ngoba usazi ukufika nje ulinda ikhokho zesonto unali iBhayibheli khona ukuthi bakhona abazalwane ongahlala nabo phansi kufundwe ngoba kubalekile endlini kaNkulunkulu ukuthi kufanele kufundwe sifunde ini sifunde lento kaNkulunkulu ayifunayo kithi bamumswana singenzeli ukubukwa nje ukuthi hayi ngoba sesiqhubile ijoyini siyahamba nje siyabuka siphethe amaBhayibheli kodwa ibandla lazi lutho alazi lutho kuthiwa sicela usimuntu masumume abe nezwi wazi soprano Hayibo. wazi soprano Hayibo. akukufakaza nabo ukuthi uNkulunkulu noma uJesu umsizile Soprano. mayibona inkosi bazana hayi ingakho ngithi mina lento fanele idlule fanele idlule lento yebandla noma fanele idlule lento yesonto siye kuphi sekuJesu Kristu asidlulise siye kuphi sekuNkulunkulu inkosi yomusindisisi Fatima